Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu Shembazani Busisi. Mana Nazaretha amahle sibele emhlanganweni omkhulu kade umkhulu kakhulu umhlangano kaJulayi. Futhi ngiyaqala ukubona umhlangano kaJulayi omkhulu njengalowa. Ngihlale nginitshela ukuthi lento ayimile iyakhula usuku nosuku iyakhula. Ngoba uShembe uyamema. Bonke abantu bazophelela la. Yendlela abantu bebaningi ngayo ebuhlini. Kuhlangana ngendlela omkhulu ngayo. Ubukuhlangana nomuntu le ngasedamini lokubhabhadisa. Ethu yerenki. Abantu beduka lapha bedukelana, dukisa wazi kuduka khehla, kuduka umsizwa, kuduka makoti baba mama ngendlela abantu bebaningi ngayo. Lento yenu kaNazaretha iphatheni kahle. Nize ningayoni. Ifale yenu lapha kade ifale lokuphila. Akukuningi enginiphathela kona nginiphathela isibusiso kubantwana bakaNkulunkulu. Kuyenzeka ke ngithi ngiyamnika umuntu isibusiso singanamatheli kuyena. Kodwa mina ngisuke isikhiphile ngathi inkosi imbusisa. Ngokuqina kwekhanda nenhliziyo ke isibusiso singanamatheli kuyena. Kuba naye usuke ethi naye nginami ngiyazi. Kanti akekho nokwazi ngokuqonda size la ngoba sizofuna ulwazi. Ngiphathe kabi ke mangizwa kuthiwa elinye Nazaretha alizwani nelinye futhi. Baba ngokuphatha. Ningayibanga into engeyona yenu. Futhi ningambanga uShembe. Anomthanda kuba naye uyanithanda. Ngenkulu kweinhlonipho nokuzithoba. Ngiphakama nokubongela izwe lapha Kambathini emzini wasenhlala kahle Nkosi kwaMdluli. Inhlanhla yehlele phezukwenu.
enenela lonke lasemkhambathini. Wawufushambe phela mase efikile la ufikele njengoba la emkhambathini uzele bonke abantu abale emkhambathini. Ukholwayo ungakholwa ugqoki kubemhlophe ungayigqokile isayoni iRoma mabelana nje size bona. Ngoba thina lokho esihamba nako kuphelele. Obona into ethandwa nabantu yonke into yomuntu yemthanda usheme. Uyabona nje ngiza la uguqa abantu endleleni abangayigqokile ngobemhlophe obonayo ukuthi lo muntu akakholwa kodwa uthanda usheme. Nani ke baNazaretha engihamba nani kinifisela lo thando njalo. Kungabe indebe zomlomo ezithi siyamthanda ngiyalithanda unyazi lwezulu kodwa kube inhliziyo ngaphakathi. Inhlanhla yehlele lizwe lapha emkhambathini. Hlathe khuzula ushemba naMaNazaretha siphini. Nibakhulu maNazaretha siphini. Uyazi yini indaba ngithi nibakhulu? Mhlambe nizokwazi ukuthi maye umuntu wala emkhambathini enfonela efuna ukukhuluma ukuthize nandi ukwabuza injani inkosi uyibuza kunina. Ngaloko kungiphilisa kwenu ningangikhathazi inkosi izinibusisa. Ushambe enye inhlobo yento eMaNazaretha. Ubushambe wayemuntu wasemhlabeni ngabe zonke insuku uhamba eyohlolwa ingqondo udokotela. Akekho umuntu ongalaleli insizi zabantu abaningi kangaka. Ayiphendula abanika isibusiso baphumelele efisweni zabo. Namhlanje sile emkhambathini. Noma ke sizohamba ngomsombuluko. Kodwa konke yakuhlelwa yimi. Kwahlelwa ekuqaleni ukuthi sizofika isonto libe linye la. Njengoba sizofika sesifikile lesonto sihamba ngomsombuluko. Siya la kwasuka khona lo Nazaretha. Kodwa ngiyajabula ngoba sifikile la. Inhlala kahle. Ningaze lithi ushemba asafiki ngani. Cha abantwana baNkulunkulu. Selikhule kakhulu ibandla. Uthi lisakhule liyaqhubeka. Kufanele nikubambile niqinisile nikubambisise. Ngoba ibandla likhula usuku nosuku. Unemizi eminingi yakhiwayo nje. Khona futhi la eningizimu ikhona imizi. Kodwa kuyangithokozisa ukuthi ngithema ngibashela ukuthi isonto linye fundisi nondaba ezitha. Abazange bathethe. Ngoba bayazi ukuthi kubonga okuncane kubonga okukhulu. Uyisibusiso kona nje ukuthi sibe khona kulomuzi. Abaningi bazophila.
Ngoba phela ushanga mayesefikile kuphila into eziningi, inkomo iyaphila, imbuzi iyaphila, isihlahla siyaphila. Izihlahla ke ziyakhuluma noShem. Nazi inkomo nezimbuzi ziyakhuluma noShem. Yelinye ilanga la wathi umunye ethi abantu abayeke ukuthi umkhulu ilanga maye ethempelini bahalalise. Umkhulu ilanga wahlupheka kakhulu bantwana baNkulunkulu. Ngoba wonke umuntu uma esesuthi wayisuthela kumkhulu ilanga. Uthi bahalaliselani abantu ma umkhulu eya ethempelini. Uthi umkhulu mangase bathule labantu kokhuluma lezihlahla namatshe. Ngiqinisile ayizokhuluma. Wayengayikhulumi into engekho, wayekhuluma into eyikhona lo umkhulu wami. Ngoba ngimbonile nabantu abaqalekisa. Ngibabonile. Abanye baze bathethelwa yimina kwayema bevele emhlabeni iminyaka. Bese emgodini wosiza. Ngoba phela okwaqalekiswa umkhulu babamkhulu. Umkhulu ilanga. Khulu inyanga yezulu babuthi imina ngiyokukhulula. Ufunde lapho incwadi Philippo 1 verse 3 Philippi 1 verse 3 no 4. Siyawubonga kuye unguye. Siyawubonga Nkosi yethu. Siyawubonga Nkosi Nazareta. Siyawubonga Nkosi Nazareta. Siyawubonga ukabatele. Siyawubonga Nkosi yethu. Siyawubonga Songanisi. Siyawubonga Lohubonga. Siyawubonga Songanisi. Siyawubonga usikhumbule namhlanje na. Siyawubonga Nkosi yethu. Ungasishiyi eudelweni. Nkosi silusapho lwakho.
ungasishi ewudelweni Nkosi silusapho lwakho ungasishi ewudelweni Nkosi silusapho lwakho sungayifunda masitholile Ngiyambonga uNkulunkulu wami ngiyabonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke nginxusa ngokuthokoza ngiyabonga Nkosi busisa benginalo inkumbulo ukunikhumbula lo muzi lo nawe ngihamba ngishethuza noda benginako ukukhumbula lo muzi ngoba abawakha bakhuthuza yonke into abanayo abawakha bakhela mina benothando ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika wonke umuntu mayakha umuzi kaShembe usuke nothando ukuthi afike ngakithi ungaye ebuhleni uye kwenye indawo kodwa bonke nje behlangene la bayanemiza bayakhile bafisa ukuthi uShembe afike emazweni angakubo ukuze batshengise nabantu basezweni la ukuthi uShembe into enje abantu bayabuza walokhu ukhuluma ngomuntu esingaze simbone kanti lo Shembe uyofika nini uShembe wethe njani namhlanje ke uShembe ufikile abaningi bayabona ukuthi inkinga lefikile kamina bantwana baNkulunkulu ngihlukile kwabanye uShembe kodwa bonke abakithi ngoba sivela ndawonye kuba bamkhulu Angiyi ukubalahla angiyi ukubathuka ngibathanda nje ngoba phela ngithanda nani lento leyo ukuthanda labantu bakithi ngifundisa nina amaNazaretha ukuthi ningazondani nabafowenu nizondaniswa umuntu ophumile egcekeni la kwenu waya kulabantu abaginqa amathambo wayothi ubulawa umfweni lokulamayo lo muntu benidla ndishinye nidla ngezandla nobabili nenzipho engageziwe enganqunyiwe ukuba wayithanda ukubulala umthakathi wayekubulala manje seniphuma senikhulile namadoda niyozwa umuntu ongeke anisize ngalutho ngoba maye ungasuthi wena maye ngasathi yena cha isagingela amatabata ayo uyaphila unalutho wena phela usezukhokha ubuyaphila wakhokha yini umuntu udokotela engaguli ingakho nje ethi ubulawa umfweni omncane indaba yenu anoyihlalela phansi nabo nabesisesodwa ubaba munye bese niyayithola impendulo kodwa mawuzophuma uye komunye umuzi ufike uthole icala njengokuthi ikwesinye isikhathi mabe umama wekhaya wakwakho ingane zamanje ziyafunda bese iphuma esikoleni bese ibuya isithwele isisu bese wena ndoda ubuza umama uthi imithe kanjani ukhona madoda ningayibuza umuzo onophupho phakathi ungabuza kanjani umuntu umithe kanjani ukhona kanti usuhamba naye yini
nina mangabe ingane siwezekile eweqa umthetho yalimala sefanele nihlale phansi nomama wekhaya bese kuyathunyelwa lapho kuthunyelwa khona ke uyaphika noma uyavuma kodwa ke nani madoda ningaphiki into niyazi ukuvumekana kusho ukuthi usuzoyondla ngenkani kuyinika ilungelo lokuthi nobaba ukuthi awunankomo awunambuzi vuma ngoba usidlile isithelo ungathathi icala ulithwese omunye umuntu angahlangene nalo mina ke bantwana boNkulunkulu ngikwazela amantombazane ngeke ngiyixoshe ingane yami ayikhulelwe mangiyixosha ngithi ayikube kabani ngoba phela usuthi mayiphula umthetho la ekhaya inja yami yala ekhaya akwaziwa uNkulunkulu ukuthi ubani oyokusiza ekhulini mhlambe le ndodana ezalwa yile ndodakazi yami iyo leyo uvusa umuzi wami usubhubha ngoba phela umfana mayiphika ingane thatha ingane wena uyoyibika lapha emsamo ukuthi kwenzeke iphutha kwatholakala le ngane izalwa umntanami la cetha amaketla la ekhaya ayiphe lesibongo sala ekhaya namhlanje abantwana boNkulunkulu noma kule minyaka umhlangano sowaba inyama usuyubonga nje uma uthole usuku abanye bajabula bazakhala inyembezi uma bethola usuku lwalunye njobe bezokhala nje sesihamba kodwa ayinyembezi zosiza inyembezi zenjabulo niyazi uthini ejabulisa abantu makhulu ushebe noma usuku lwalunye noma isonto noma amasonto amabili ukuthi ushebe mayisefikile ezweni leni ujabula yonke into ekhona ngoba ushembe ngukuphila ukuthi ushembe ngukukhanya iminyanga evalekile ushembe mayisefikile iyavuleka mayesefikile ezweni kube ngathi kusuka umkhulu umthwalo busemahlombe yani mema nani bakhatheleyo leyo imithwalo yezifo yani mema nani bakhatheleyo leyo imithwalo yezifo ozani
namhlanje nila langu umphumuzi ngoba ushambe nguganya uba sefikile ezweni kuke kube ngathi kusuke emkhulu imthwala emahlobeni njengoba ngizile lapha phambi kwenu noma ngilapha phambi kwenu angizile ukuzonishumayeza kepha ngizonivuselela ekhuluneni nako ngoba vele ningamakholwa akekho umuntu ongelona ikholwa la emhlabeni angaba umulaleze konke ongasele kodwa uma ubona ngathi uyikholwa ubona uma sebanjiwe tawe uNkulunkulu wami uthi kanti uyamazi uNkulunkulu kusho ukuthi unako ukholwa kodwa kufihlekile kepha ngizonivuselela ekhuluneni nako ngoba vele namakholwa awufunda incwadi lapho Hebrew 10 verse 24 Abakulu Ulunanga Yinabancane maba Anjini Angerenguwe Abakulu Ayifundeke masitholile masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle singayeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela Ngiyabonga Nkosi ibusise njengoba abantwana bakulu sihlangane lana sizonxusa uNkulunkulu ukuthi avusele ubuntu ebantwini asenze silisabe ihlazo kuphele ukuchitha kwegazi esizweni chitha kwegazi ongenasidingo abantu bahloniphane bathandane ngezikhathi zonke bese kuheleza umoya ukuzwana
kuba bonke abantu abakhelele lelizwe abaqoki ngomhlophe nabangayigqokile nina phumani nobalanda abantu lapha mase abantu babamanazela bonke ngaphela uchitha kwegazi bese kuhele zime ukuzwana phakathi kwabantu abakhelele lelizwe ufundele incwadi futhi Johani uqala 4 verse 7 no 8 Nazareta sitolini ba ifundi bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando ba ngiyabonga shumela inkosi ibusisa bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo bazelwe uNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu manithandana amaNazareta kusho ukuthi nobe niyamazi uNkulunkulu ngoba uthando kulona lona into evela kuNkulunkulu kufanele niyisebenzise into yamahala ngiphathe kabi ke iNazareta amalizonde elinye ukuthi bazothinda abasivakashele bazizondana sisodwa ngoba thina ke fanele sithe babonele kuthini ukuthi uthando linto enjani ngoba bayeza abantu baningi abanye bathunywe abakuba balele uthuli lomhlaba abanye ukugula okuseqhule inyanga bese befika la kunina ngoba la kunina ayikho into engaphili la kunina mase fikile umuntu uyaphila la kusuma ngisishosha Nazareta Iwani munye Anizotandwa Ujehova Autanda nani Niwe munye Anizotandwa Utanda nani niwe munye aunizotandwa Ujehova utanda nani Nizotandwa Ujehova tanda nani niwe munye nizotandwa Ujehova abantwana baNkulunkulu yibani munye isho njani ngoma nizothanda uJehova uma ukhona lapha engabonanga ngasolinye khona anohlala phansi nibonisane nibuyisane kuphele ukuchitha kwegazi
ngoba ubona ukuchitheka igazi nje baningi abantu emhlabeni noma bengabona amanazareth kusuke khona ukuthi ababonanga solinye. Ukwazi ukuyicontrola inhliziyo abantu balale basezweni nani makhono ubona ukuchitheka igazi nje umuntu usulo control inhliziyo uthi akwenziwa lokho kumina bekunani uthi ungakusho ukuthi akwenziwa lokho wena uthi hayi ngiyaxolisa udlule mawuyikholwa ngoba nawo amakholwa ayadutshulwa kodwa kusuke isixakaxekeni sokubanga nibangisani nibange uthi umkhulu wami iNazaretha alidutshulwa kodwa manje laba nesibhamu yilabo elithika khona isibhamu nalo ibhamu kwenu ngayithingi bantwana baNkulunkulu ningathi into enafundiswa yona bese niyayona so mase niyonile izovele bese iyangena kunini iNazaretha belingadubuleki ningaqhifile ningawazi ningawudla umuthi ushaya isibhamu sinqaphe ngoba iNazaretha likholelwa kushembe kodwa mawathi yathi ushembe wamsheba nomuthi waba nezintambo lezi engathi wiring okhalweni owasiwa wiring phela uya-etha phela wasiwa wafakwa izinto uhlale befika la umuntu athi baba sengenza iphutha ngayo lo muntu akangisikanga ukuthi bengiqedile manje mina usufuna ngenzeni mina uthi angisalala ebusuku kuningi abantu abacabana ngako weManazaretha akacabanga ngoTikoloshe manje lo Tikoloshe mayefika kwena ebusuku ngeke ulale ngoba wena unayo yonke into unestabelelo unengubo mawuficwa usizi gqoka ingubo yakho uguqe uvule istabelelo uthandaza cela ushemba kusiza uzokusiza ushemba nipasophe yena khona la isontweni yenzeka umuntu aphenduka beyiNazaretha ekade inyanga bese hlupha bese ngasakubika umnyanga ukuthi umnyanga izikhwama ucela ukuthi manje izikhwama zihlanjululwe noma uyayilahla ukuthi ngusuba sena ngala abe naye ngale ebabizele khonini ebasika njengoba phela niyathanda ukusikwa nini kodwa mawusunenkinga usuqedile ukusikwa ubuze la kumina ungangitshelanga ukuthi usayosikwa kodwa incwadi nifunda njalo ungawuphathi ngesandla sakho umuntu uyikholo angisho ukuthi niyathakatha kodwa masuphumile emthini phuma emthini bese usebenzisa lo muthi lo othengwa inombani othengwa phambi kwabantu ekhemesi le isilungu mhlambe imithi efluka nje ungabonakala uphethe into eyisukulwana la ngoba phela ngelinye ilanga ngale sukulwana sincanyana kodwa bathi mabese bekudumela bekususe kela emzini waseyokholwa ngoba incane into ekhipha umuntu la esontweni ngiyancenga ke bantwana baNkulunkulu ukuthi makhona la ningabonisanga ngaso linye anohlala phansi nibonisane nibuyisane ngoba mangabe ningahlali phansi lokho kudala abafelokazi nezintandane nosizo sangiphetha akuphume akuphele qhuma kwezibhamu ezweni ngoba leyo nto ukukhumisa izibhamu gcina sekufa abantu sekhona intandane nabafelokazi
njengoba sihlangena sizocela kuNkulunkulu uShembe kube avale ithuna asenze sithi sabe futhi nehlazo. Amen. Inkosi busesenikuzwini. Sizovala inkonzo yethu manje ngesitabelelo samakhulu 211 211. Sizocela umvangeli uHlongwane bakhona lapha ekhaya sola lesitabelelo inkosi imbusisi. Inkosi busupha mabangcwele. Esethweswe thina inkosi God, oh, no.